ngumzwandile kwaButhelezi esizweni sakwaMajozi esifuleni empuphumeni. Njengamanje ngila esizweni sakaZondi kwesenkosi uBhambatha ngaphansi kwentaba iHlenyane lapho inkosi namabutho ayo angenisa khona ngoba esebhekene nombuso wamaNgisi ephikisaneni ukuthi bathi umuntu ompisholo makakhokhe i-poll tax. Sesiphansi esikebheni othukela umfula lona omdala owawuwela ngekebhe before ikebhe babehlamba abantu bewela abasuka ngaphesheya ezweni sami esamachunu bewela ngaphesheya bewelela ngapha ezweni sakaMabaso. Ibridge leli lavulwa uMr Browning ngo-1848 owaye umeya waseGreytown ngaleso sikhathi. Laphana entabeni uMumbe ilapho kwaphahlazeka khona indiza yokuqala eyayihamba eSouth Africa ngenxa yey'nkungu ezazi laphana entabeni. Ayangayibona intaba ngenxa yokuphakama kwayo. Leya ntaba intaba okwakuhlala khona labantu okuthiwa amazimzimu. Njengoba inkosi uShaka yathuma ibutho lakaSithole ukuthi lizoqeda ngalabo bantu. Uma uhamba emhosheni lapho wenyuka ngomfula uye entabeni uzoyibona imlalazi lapho kwakulolwa khona imikhonto yamabutho kaZulu. Siphezu kwentaba uMayaba okuyintaba othi uma wehla nayo ibese ikuvezela abathembu ngezansi la phezulu, kodwa-ke kwangaziwa kuthiwa uMayaba. Indawo lena ibizwa kuthiwa yikwaKopi. uKopi lona usuke laphi kuMr Cooper, umlungu loyo owafika lana waba nesitolo wadayisa ummbila. Abantu-ke babesuka ngaphesheya kothukela bewela isikebhe lesithukela begibela isikebhe beze la kaKopi bezothenga ummbila. Babehluleka abantu ukuthi-ke uMr Cooper bagcina kuthiwa yikwaKopi nje.